Isithwalo sewashi asikusho asisona sabantu abangazi bafunana kusona sengane. Uma nje uthi useyingane ziningi izingane. Kukhona ingane endala esinempandle kodwa uyamthola umuntu usenabo ubungane lezi zinto ezifuna akazazi. Isithwalo sewashi emalini osuke uyitholile neexpense osuke kuyona nezingane zakhe ezihlele egoli ezingasebenzi. Ingane zakhe ezifunda eFree State zenze agriculture. Mancane amathuba ukuthi uzothi ziphuma zibe yisebenza. Uyabona imali onayo ukuthi you are not going to live long nale mali nokusiza futhi lengane. Uvese unomzukulu okhubazekile uma wakho ubudaka utshwala nje into ayenzayo. Uphuza utshwala nje kuphela. And umzali uyabona ukuthi I have to bring something to the fore. Unayi business ano oyenza egcikini but ayenzi ngalendlela obona ukuthi noma usuhambile sengaqhubeka. Ngifuna ke ukukhuluma nomuntu onjalo othi Babu Dokotela nginawo 150,000. Ngiyasifuna isithwalo sewashi ensenzeka kanjani. Uzosenza kanjani? Akuzohlala le eThekwini for 2 days sikwakhele lesithwalo. Uma usuqedile sikunike lento uhambe nayo. Ufike lento uyigqibe ethuneni. Ihlala ethuneni 3 days hayi endleleni ethuneni. After 3 days lento uyayivusa lento uyogeza phezukwayo ngalomuntu esokunika wona. Uma useyikhipha lento uyoyifaka lapha ewashini. Iwashi ufuna uyikhiphe ibatch. Uma usuyangitshela ukuthi Babu Dokotela eyami busy iba esekuseni noma iba ntamba ufuna ungitshele wena ukuthi udla kuphi udla ngasikhatsini ukuthi nje umuthi nje ayami busy Babu Dokotela ngirana mina itavern kodwa iba busy ebusuku la khona futhi sizosetha ke isikhathi sasebusuku leso sikhathi wazi ukuthi ngalo sikhathi isuke ibusy lelo washi lelo alihambe lima ndawonye ngosenza ukuthi lingamuvi kuleso sikhathi. Number 1 alikwazi ukuhamba ibatch sesikhiphe sasifake lo yamuntu lapha phakathi isithwalo kwesewashi leso. Angifuni ngikhulume nomuntu la ongaka understand ukuthi kwenzeka kunomuntu ongaboni ukuthi ihlabathi siyanyakaza ngaphansi kwendlu obona kunormal nje obona kunormal kodwa kusalayo ihlabathi siyanyakaza uyobona ngendlu uthi iwa athi kuba ngangisukume kusenesikhathi. Sinezithwalo thina la kade sinazo saziyeke. Mina benginesithwalo sasekhasini ofika uthinta umuntu kanje yonke imali anayize kuwena. Ngasiyeka. Benginesithwalo sewele sokuvusa iwele umuntu ofana nawe ngqo. Ngasiyeka. Benginesithwalo sokusebenza ngabantu bakini asebashona abawu2 nabaphila abawu2. Ngasiyeka. Izithwalo awukwazi uhlezi uzenza nje ngoba imithi esiyisebenzisayo ayihlezi ikhona. Babu Dokotela bese sizobujabulisa siyabona.